Laba abathola ipension makuzophela inyanga, masekuphela inyanga, lezo ngane zenze njani? Ngoba ziyaphuma ziyozama. Abakamasipala bayangena ezitolo zama-foreigner, bayayivala. Okay, siyezwa vele kuzokwenzeka konke okufuna kwalayo, bayayivala. Yazi mina bengajabula ukube mhlawumbe bathe uma beyivala iy'toro base bebathatha laba bantu bawubafunela imisebenzi, noma bathi uma bebakhipha lapha bebesebenza khona, bawubafaka komasipala mhlawumbe ukuthi abasebenze. Kanti-ke kodwa futhi okunye okushayayo ukuthi nalapho kuthiwa kukhona khona amathuba emisebenzi kungetiye. Iy'ndawo ey'ningi ey'phethwe abantu abamnyama kunetiye. Uma kuthiwa mina engibe engisesikhundleni esiphezulu ngowakamkhonza, njengoba ngawakamkhonza, ngizokwenza sure ukuthi iy'hlobo zami zakamkhonza ziyangena, ngithatha abaka-anti, abakobani bani, imindeni yami kube yiyo esebenza la, ngabacabangela abanye abantu. Lento ifana neyamakhansela. Amakhansela mayezokhankasa, sibakhanka bekhankasa abantu, sibavotele, besikhohlwe mangabe sesibavotelile. Nicabangile ukuthi zikhona izingane ngempela eziphila ngalaba bantu ongekho ngempela umsebenzi? Le ingane lezi ezithe mayibheka ukuthi vele mina ngisebenzi, uhulumeni uthe uzonginika u350 makuphela inyanga, wathi othi ngiyozama kulama foreigner, mhlawumbe lama foreigner ayakwazi ukuthi emnike lo mntwana u700 ngeviki. Ibala lama 700 ngeviki, uyaphesha every week, uthola leyo mali. Abanye beze bethi incane le mali, abantu badlala ngathi, kodwa inkulu kumuntu oyithola every week kunawo osuke uhleli mhlawumbe ongasebenzi, osuke ulindele nje u350 othola once a month, othola nje kakodwa enyangeni u350 wakho. Ziyaphila ingane, zizokwenze njani le ngane? Yazi noma kube ngcono ukuthi mabekhishwa labantu kwathiwa ake ngene kumuntu omnyama osenesitoko sakhona kho konke, bengaphuma abantu abasebenza kule toro, engene beqhubeka abantu, ingane zabantu ngempela okunzima emakhaya abaphila ngalaba bantu besebenze. Sike sakucabanga yini lokho? Nizongithuka still, nisho enikuthandayo, kodwa ekugcineni anihlukumezi abantu bangaphandle kuphela, nabantu bala eSouth Africa bayahlukumezeka ngoba baphila lapha. Mhlawumbe wena ungajabula ngoba nakho ubona uphume kini ekhaya enikhomba ngomuntu ophakathi noma enithi manicaphuna kube khona okusalayo. Kukhona iy'ngane engenabo ngisho abantu abadala emakhaya, iy'ngane ezisalele zodwa ezama impilo ukuthi iphile. Zizokwenze njani evele amathuba emisebenzi engekho, bevele futhi abanye abantu abamnyama bengeke bengene ey'toro zabo bevule bebaqhasha abanye abantu? Bazokwenze njani? Iliphi elinye iplani eniqhamuke nalo? Siwuthathe nje u350, siubeke eceleni, ngoba u350 awenzi lutho, awenzi lutho. Ngathenga ibraai pack, angeke kusanela ngisho impuphu. Nike nayicabanga kodwa yonke lento le? Okay, bazohamba ngoba vele thina sisabafuna eSouth Africa. Bazohamba beye kwamanye amazwe, azofike bafune, befike besebenze. Uyabona njengamanje kumnandi, abahambe, abahambe, siyacula, abahambe sekwanele. Kusasa sobe sithi ababuye, sekwanele. Hey bafethu, ake nicabangele nabanye abantu. Noma ngabe omunye umuntu awumfuni kangakanani, but cabangela lo wakinike yena ophila ngalaba abantu, ukuthi yena ingempela ngempela vele uzosala enze njani mangabe bengasekho, ngoba kwanani enivala iy'tolo, kwanani nithi abahambe, ngeke nibanike izinkwa laba, ngeke nibathengele igrosa, ngeke nibaphilise. Ake sibe nobuntu, nokucabanga kwethu kube ukucabanga komuntu okhulile ngengqondo, hayi ngokweminyaka. Seningakusho-ke nithanda ukusho, kodwa mina ngikhuluma nabantu ngempela abazi kahle ukuthi bona abaholi, abanama-payslip abawatholayo uma kuphela inyanga noma kunjani, abantu ngempela abaphephela.